lalelani sanibonani bafowethu nongaboni uyozabone kuyacaca manje amaqinisa ayavela manje ahlalo bala ubuKristu ubuNazaretha angikhathali ukuthi unhloboni yomNazaretha ukhonza unyazi lwezulu ukhonza incoyincoyi ukhonza uthingo lwamakhosazane ukhonza inyanga yezulu ukhonza umqali wendlela angikhathali ukuthi ukhonza bani ulhanyane umndise irevelation kaHadebe itirano kaMkwena abakambhoro abakazondo amaroma abakhonza amadlozi izangoma inyanga abathakathi abakhunkuli angikhathali as long as unabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdalo wakho nazi incwadi Exodus 20 verse 3 Isaiah 44 verse 6 Luka 12 verse 29 as long as wena ungakalandeli imigomo yale incwadi engikunikeza zona bese kuba uJeremiah 10 uqale nayo ku1 uyophelela nayo ku14 noma ku13 ungakalandeli wena imigomo yale imibhalo le angikhathali ukuthi unasiphi isikhundla angikhathali ukuthi umkhulu kangakanani ezweni uyinkosi umengameli ungqongqoshe uyikhansela umfundisi umdikoni uyibishop uarchbishop uyipope uyini angikhathali as long wena usakhonza abanye onkulunkulu owazi kahle ukuthi abakudalanga udinga ukuya esibhedlela sabagula ngengqondo uyolashwa ngokomqondo ngoba nonke nifaswa ngaphandle linye ilama verse engininikeza wona zehla zonke ngoholoko ziya esihogweni kanye nabo bonke labo enibakhonzayo yimi ngwakambatha ngiyaphela lapho amen uyazi amaKristu agula nje ngesigulo esisodwa ngoba anonkulunkulu oyedwa oziqwintathu naku nje ukugula kwamaKristu anonkulunkulu oziqwintathu oyinkonkoni oyisitabane naku ukugula kwamaKristu ngoba phela amadoda amathathu emntwini oyedwa isitabane leso kodwa uNkulunkulu uthi itabane akayifuna ufuna ibulawe awulaleleke ngubalele onkulunkulu bamaNazaretha angimsoli umfo kamakhanya mina lento ayikhulumayo ngivumelana naye 100% yabona mina umuntu mayekhuluma iqiniso ngiyameseka kodwa naye umfo kamakhanya mayebheda naye ngiyasho ukuthi ayabona la ubhedile yabona manje hayi uyihlabe esikhonkosini mfana kithi hayi lenkolo lena hayi nongaboni uyozabona awulalele nje ngokubalele umqali wendlela uzalwa ngo1865 uqala inkolo yobuNazaretha ngo1910 ngo1935 uyadlula emhlabeni udlula emhlabeni angithi lutho unyazi uNkulunkulu zala uNkulunkulu kusunyaza kusho mina lutho unyazi uNkulunkulu zala uNkulunkulu so kusho ukuthi ngamanye amagama unyazi luthi luNkulunkulu ngoba luzala uNkulunkulu luthi ubaba walo uvimbeni shembe lo wayebizwa ngothingo lamakhosazana uNkulunkulu okukuthi kuvimbeni shembe naye njengoba ezalwa ukhula Amos khula lo wayebizwa ngani ngenyanga yezulu inyanga yezulu noma ilanga angisakhumbuli kahle between bona boyi2 naye waye uNkulunkulu bese ke lo ozala ke ukhula naye uNkulunkulu okuwumdli wamafa umloyiswa uIsaiah ushembe wakwakhumalo awulalele ngokubalela uNkulunkulu bamaNazaretha ukuthi kungani ngithi ngiyamvumela mina umfo kamakhanya uma ngabe ethi labantu laba ihluthu zabo lezi ngathi iAriel ayisebenzi kahle angithi bathini wele iAriel ebaxhumanisayo lalela
uIsaya umloyiswa umdlo wamafa uShembe wakwaKhumalo waseMantungweni abaningi futhi bamaNazaretha abazi nokuthi labantu laba mantungwa wazala uJohannes Galile Shembe wazala futhi noAmos Khula Shembe. uJohannes Galile Shembe wazala amadodana amathathu, kwaba uLonda Shembe, kwaba uNyanyezi Shembe, kwaba uSaniboy Shembe. uSaniboy wazala uPhakama Shembe, uNyanyezi wazala uSizwe Shembe, uLonda wazala uVuka Shembe. Ngapha uAmos Khula wazala uVimbeni Shembe okungubaba kaMduduzi Shembe okungunyazi lwezulu. Bonke labantu engibabalayo oNkulunkulu bamaNazaretha bangaki uzwile zibalele nawe. Ngivumelana naye umfoka amakhanya mayethi la ingathi intambo isinokugeja uphalafini emakhanda abo. Cha ngivumelana naye impela angumphikisi impela. Na uyayizwa nje leyo. Kodwa futhi engikuthola emlandweni njengoba ngifunda nje ngena nawe kuGoogle ubone alikho nelilodwa ilanga lapho uIsaya Shembe umloyiswa umdlo wamafa athi yena uNkulunkulu. Manje awaphenduleka amaNazaretha ukuthi uShembe uqale nini ukuba uNkulunkulu. Yingakho ethi lo yababa umuntu othi uShembe uNkulunkulu noma othi yena uNkulunkulu mthatheni nemuse esikhungweni sabagula ngengqondo. Hayi ngiyakuvuma mfoka amakhanya, pick up baba, ngiyakuvuma. Bazokuthuka ke vele ngoba iqiniso vele abalifuni. Kodwa ke nongabona uyabona iyozabone nonamehlo manje ayavuleka, nonengqondo yavuleka manje. Umuntu ongeke avuleke ingqondo manje ngithi mina akabuka umkhokha. Uma ufuna ukubona ukuthi yini ubuNazaretha buka umkhokha. The case uzobona bonke labantu labiningi lawa laba act umkhokha amaNazaretha bakutshela ngento eyenzeka la. Buka umkhokha wena uzobona. Ngiyabonga. Angiphinde futhi labantu laba abathuku babombatha ngoba ebatshela amaqiniso ngenkolo yabo ephuma endleleni enhlanhlathisa abantu edukisa abantu. Labantu laba bamthukayo qhubekani nimthuke nami niqhubeke ningithuke nami ngwasemambatheni. Qhubekani ke nithuke noMax futhi ngoba noMax nangu yanitshela lento esinitshela yona. Qhubekani naye nimthuke. Angithi vele iqinisa nelifuni. Qhubekani nimthuke nami niqhubeke futhi ningithuke. Kodwa kusalayo iqiniso ngeke lijike. Exodus 20 verse 3 ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli ithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemanzini phansi komhlaba nokusemhlabeni phansi. Ungazenzeli lutho, ungakhonzi lutho. Wena akozaziyo ukuthi ukhonza noma ngabe yini esezulwini, ukhonza uJesu, ukhonza uShembe, ukhonza uLhanyana, ukhonza uMndisi, ukhonza amadlozi. Amadlozi abantu ade bephila la emhlabeni abasekho manje bangaphansi komhlaba. Ukhonza uJesu, uJesu sezulwini wayephila la emhlabeni. Nikhonza abantu abaphila la emhlabeni. Ngingabala ngingaqedi. Wena ozaziyo ukuthi ukhonza into oyaziyo ukuthi ayidalanga ngishiphela, ayidalanga ngishimpukane, ayidalanga ngishintuthwane, kwawena ayikudalanga. Ukhonza leyo nto leyo wena. Uthi ubaba oyiNazaretha kufanele wena uthathe usiwe esikhungweni sabagula ngengqondo. Ngoba wazi kahle ukuthi lento oyikhonzayo ayidalanga lutho, angeke ikusize ngalutho. Manje uyikhonzelani? Ungakhonza umuntu obhoshayo, adle aphuze alale avuka ageza amazinyo angene ebhavini, unomfazi unezingane. Ngelinye ilanga uzofa njengami nawe. Baningi asebefile azolandela emva kwabo. Uzofa njengami nawe, angcwatshwa ambelo aphenduka uthuli lo muntu lo. Ngelinye ilanga uzobe emile phambi kaMdali. Uma uNkulunkulu yena uzobe emephambi kabani esehlulelwa? Ngoba lithi iBhayibheli umuntu nomuntu okwehlulelwa ngokwemisebenzi yakhe, imisebenzi yakhe yomlandela. Hayi ake nivula amehlo bafowethu. Hayi ake nivula amehlo ngeke. Bantu bakithi abamnyama, bantu bakithi basemzansi banguna bahle, vulana amehlo. Kudlalwa ngani? Kudlalwa ngani? Vulana amehlo. Munye uNkulunkulu. Isaiah 44 verse 6, Luka 12 verse 29,
Exodus 20 verse 3. Vulana amehlo nibone iqiniso njengoba linjalo. Ningithukeke nigcine la nithanda khona njengoba nobaba Mbatha nimthuka. Baningi nisazobathuka ngoba sibaningi sesazi iqiniso. Sibaningi abanye bayalazi abafuna ukuphumela obala bathule kodwa bayalazi iqiniso. Qhubekani ke nisithuke ngendlela enifuna ukusithuka ngaso. Ngiyabonga. Nithi nina maNazaretha umqali wendlela uIsaya Shembe uNkulunkulu wafa kusho nina futhi nithi wafa kwangena uGalile uJohannes uGalile wafa indodana yakhe kwangena uAmos Khula wafa kwangena uVimbeni Shembe wafa kwangena uLonda wafa kwangena uNyanyezi wafa kwangena uSunny Boy wafa kwangena uPhakama wafa kwangena uSizwe wafa kwangena uVuka wafa kwangena manje sekungena umduduzi manje loyeni Thunyazi lwezulu nayo lindo ukufa uzofa ingake ehamba nama bodyguards nje usaba ukufa nencoyi nayo izofa uNkulunkulu onjani ofayo nanku umbuzo wami uNkulunkulu onjani ofayo noma oNkulunkulu abanjani abafayo oNkulunkulu bamanga oNkulunkulu bamacebo oNkulunkulu boSathane inkolo kaSathane uvumelana nayo babambathe njengoba ethi inkolo kaSathane ngoba nina oNkulunkulu benu bayafa banishiye emhlabeni nife nibashiye emhlabeni oNkulunkulu benu bayafa banishiye emhlabeni nife nibashiye emhlabeni bafile inqwaba labe ngibabalayo kodwa nina banishile nikhona emhlabeni oNkulunkulu benu ababe nani emhlabeni nani nizofa bafile kumanje abanye unyazi balishiye emhlabeni incoyi bayishiye emhlabeni anivule ingqondo ke nikhuluma iqiniso ukuthi kahle yini le nishumeza abantu ningithukeke nisithukeke the way nifuna ukusithuka ngakhona ngoba vele inhlamba ngathi nifunde ebhukwini inhlamba ngathi nifundiswa khona lapha kumaNazaretha ngendlela nje nina enithukana ngayo sengathi inhlamba yenye yezinsika zobuNazaretha mongayithuki nje inhlamba oloni iNazaretha eliphelele ngendlela nje nisithuka ngakhona ngiyabonga qhubekani ke ningithuke ngendlela enifuna ukungithuka ngayo ayinamatheli ke mina kimi inhlamba kodwa iqiniso ngizonitshela nje abantu bazolazi nithanda ningalazi ngiyabonga ake uzibuze nje uma ngabe uyiNazaretha ukuthi njengoba nithi nina iBhayibheli leza labelungu kungani nizibiza ngamaNazaretha ngoba alikho izwe laseNazaretha eSouth Africa litholakala khona lapha eBhayibhelini kodwa nina nithi iBhayibheli leza nabelungu isikhali esazobulala umqondo wamaAfrika nikhuluma iqiniso manje nizibizelani ngezwe elingekho la eSouth Africa iJudea ayikho la elukuzana eSouth Africa kodwa nina nibiza ngamaJudea ubani ongawubuka umkhokha the case iningi lalabantu laba aba-actor lapha kumkhokha amaNazaretha aniboni yini ukuthi labantu bazama ukunibonisa ini ngendlela nje wabe-actor umkhokha ngakhona banibonisa exactly into eyenzeka kule nkolo yobuNazaretha banibonisa yona exactly ongaboni uyozabone qhubekani ke kodwa nimthuke undaba ezitha nimthukela amaqiniso ngoba amaqiniso la enemthukela wona nani niyazi uma sifunda umlando wobuNazaretha uthi ubaba umdle wamafa uIsaya Shembe wasemantungweni akakaza athi yena uNkulunkulu ngiyamthanda ke lo baba wakwaShembe othi lo muntu lo ozibiza ngoNkulunkulu niyamazi ke nina lo zibiza ngoNkulunkulu uthi lo baba yena mayengama phambi kwabantu ungichaza ngoba uyiNazaretha uthi yena mayengama phambi kwabantu atshela abantu ukuthi yena uNkulunkulu anomthatha nimuse ezikhungweni zabagula ngengqondo ngawe amagama lo baba usitshela umhlaba wonke eSouth Africa yonke ukuthi lo muntu lo osibiza ngoNkulunkulu ebe umuntu ebhosha edla ephuza egeza amazinyo alale unomfazi unezingane ulindo ukufa ngelinye ilanga naye uzofa angene enhlabathini adliwe zimpethu aphenduka umlotha alothe aphenduka uthuli uzibiza ngoNkulunkulu hayi yena yedwa yena nalabo abakholelwa kulento le ayishoyo abathi uqinisile bonke labo bantu labo kumele bathathwe bayiso ezikhungweni zabagula ngengqondo ngoba amakhanda abawasebenzi
bagula ngamakhanda labantu laba abazenzi sebefana nemkhovu balalela yonke into abatshela yona ngoba vele wabakhunkula kudala. Kulungile ke qhubekani ke ningithuke njengoba nithuka ubaba ayikho inkinga. Ngiyabonga.